Hayi cha ubanele bafethu. Banele uphethwe ayikho lento. Uzama usongena ubanele uyamtshela ukuthi uma ezama ukuphuma empilweni yakhe uzoyigcwalisa indaba lapha ezulwini ukuthi la mawela kaMagwaza alale naye. La mawela kaMagwaza alale naye. Uke nje wazama nje ukuphuma. Uzosibona ufana nobani. Ngalena ke bafethu hayi uNokwanda ubambile phela amajazi abalale ngawo Nkosi yami laphana uAyanda benolungelo. Manje ke uNokwanda nombuzo lapho ukuthi kahle lo mfana kahle ukuphoqile ngenkani ukuthi nilale ndawonye noma kwenzakaleni kahle ngoba phela yena ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni uyabo and akafuni ungena enkingeni kuNokwanda ngenxa zaAyanda ngoba phela kudala emfihla Nkosi yami. Nokwanda uyamthanda Ayanda wahleze emfihla izinto ebhedayo izinto ziyafihla isifihla uNokwanda ngoba phela bawumndeni vele batha ngoba phela umuntu ungehle mangathiwa uyazi cha ngempela kungadabuka amafu kungashuba ngempela. Uyamtshela uAyanda ukuthi Nkosi yami hayi cha uyena kade efuna ukulala uyena umuphe ubuntombi bakhe yabo owenze ulungelo ukuthi abuthathe ubuntombi bakhe hayi ngenye indlela yabona kodwa uyacela ukuthi angahamba ayomtshela umama wakhe ngalena Nkosi yami umbalenhle hey unyanye ucasa ukugane unwabo akafuni nokubona nomndeni wakhe ngoba bambuza ukuthi hayibo kanti yini ngempela yini inkinga yakho nje wacasuka nje kangaka nje wena ucisha uyisike nje noma eqoba nje laphana nje ekitchen uyasho ukuthi cha ukhathele uzama nokusongelwa uzama laphana akafuni ukumbona ubanele laphana mabedayisa uyasho kuba makuthi cha akuphephile phela ukuthi baphume bodwa laphana ngoba ubanele uyafuneka ubanele laphana bayakwazi ukudayisa ekhona ubanele futhi ibusiness labo lakhuphuka ekhona ubanele akuphephanga nje neze ukuthi aphume laphana ubanele engekho. Hayi ubuyelwe kaMagwaza ke bafethu hayi uAyanda namanje akakafuni ukuthelelana amanzi nomama wakhe akafuni ukuzona nomama wakhe yabo baya avoidana uyabona nje yawona badla isidlo laphana sasekuseni. uNokwanda uyamtshela Nkosi yami ukuthi hawu phela umama wakhe uAyanda ufuna ukuthi bazwane yabo ufuna ukuthi bazwane ngoba uAyanda uthi yena cha into ebalekile nje ukuthi mina kuthole attention yami ngoba abone yena ukuthi utreatwa ngalendlela uphethwe ngalendlela le athanda ukuthi aphathwe ngayo. Ngalena Nkosi yami ubanele uyafika lapha kuMbalenhle uma efika kuMbalenhle ke Nkosi yami ngoba ucasukile nawo ubanele yabo ucasukile lento yabo leyenzeka nozama lokho emsongela ngemuva so uyasho ukuthi cha akafuni ukuphinda embona akafuni ukuthi asebenzisane naye futhi yabo ngoba phela uzama uthembise uMbali ukuthi uma kuukuthi uyaphinda ababona futhi bendawonye nobanele wabona ukuthi bayadayisa lapha emgwaqeni uzoshisa umuzi ashisi nomndeni kaMbalenhle ngeke kube mnandi kanti kubanele Nkosi yami bengazi yena uyayixolisela yabo kube kuyangaye ngabe nje uyivimbile inkinga nje iseza. Ngalena Nkosi yami hayi laba abahluphayo bayahlangana ulungelo Nkosi yami ukhathazekile ngoba phela indaba engavela iqhume indaba ngoba yaziyo anti wakhe engafika nantungeleli uthi wayanda yena akayisoli ngento eyenzekalile akayisoli nakancane futhi akana ndaba ukuthi uanti wakhe uyazi kodwa nje akayisoli ukuthi ubalalile bona ndawonye layo wathi hayi yaqhubeka impi bafethu la yaqhubeka impi ngiyantshela nina uthi uzama uma ukuthi la ubanele akadlali akadansela isiginci sakhe hayi yena akakwazi ekulinda ukuthi yabona abantu basemphakathini bayoshisa laphana umuzi kaMagwaza ashise nabantu bakubo angeke nje azakwazi uyambhuqa uzathi yena cha usukhohliweni ukuthi mina ngumuntu wakho ngisithanda sakho ubanele uziyambuza kanti ubani wena ngempela ubani nje ngempela wena ukuthi nje ungaze ungenza kanje so uyamtshela ukuthi cha uzamtshela ubanele ukuthi umphethe noma athi akenzani umphethe ayikho indaba yakhe. Hayi uNokwanda Nkosi yami useyinkingeni uNokwanda ngoba phela
Lento uyafuna ukuyitshela uNtungelihle, angazi uNtungelihle azwe ngabantu ukuthi ingane yakhe uAyanda ilale nomfana kaMgabadeli uLungelo. Useyitshela uLokhuza-ke uMbongeni ukuthi umtshela kanjani ngempetho, ususa kanjani le ndaba. Nangu uNtungelihle nangu uNtungelihle uyabuza ukuthi into kabani lena ngempela. Hey, uyabona nje lokwana nakasakwazi nokuphendula. Umuntu wakhe lapha uMbongeni akwaze ukuphendula nkosana, kodwa kumele phela akhulumile ngoba useyibonile uNtungelihle lento, ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempela. Ubanele uvakasha lapha kubo bafethu, udidekile lo muntu, bamphethe phela abantu abamphethe phela ubanele, bamsongela futhi ukuthi uma ke wazama ukushiya uZama uzosibona ufana nobani. Njoba nje lapha nabemile benoMbongeni bawomncane wakhe, embuza ufunani la bebanele, ufunani la. Ubanele uyamtshela nkosana ukuthi cha, usesimeni esibi ngempela, ufuna ukukhuluma nabaphansi lapha ekhaya kaMagwaza, yabo, akuhambi kahle. Into engicabanga ukuthi ufuna ukuyenza mina ukuthi ufuna ukubuyisa umfowabo kulesi simo lesi, yabo, ngoba umfowabo uyazi ukuthi mhlawumbe uyena umuntu obengenza icebo inqubekela phambili ukuthi kwenzakalani emva kokuthi like asongelwe kanje, yabo, ngoba phela manje uzayikike lo muntu lo ayawazi umshiya uZama nokuthi umthanda kangakanani. uMbongeni nkosami umuntu obengafunda ukumngenisa, bengafunda kancane ukumngenisa ngoba ubuzwile ubuhlungu ngobanele banomama wakhe lapho uNtungelihle ubuzwile ubuhlungu, kube ngathi nje ingane zakhe zinonya ngaye, asifuneki kumlalela. So uMbongeni unqabile ukuthi angene nkosami Banele ayokhuluma nabaphansi lapha kaMagwaza ukuthi into ayikenzeke leyo. Ngiyakutshela ayitholene nkosi yami, mama nengane uNtungelihle ke naye ucasukile nkosi yami, ucasukile ngalokho akuzwile atshele uNokwanda shuthi ugcine seyikhulumile indaba ukuthi kwenzakaleni phakathi kwaAyanda noLungelo, ngoba phela uAyanda akaseselona itshitshi, akalona itshitshi, unike uLungelo ubutshitshi bakhe. So manje bayakhuluma la, ayikho ingane edelela njengo-Ayanda, uyadelela uyadelela nangomntwana, uyasho ukuthi cha yena usemdala akusiyona ingane, umzimba wakhe futhi lona, futhi yena akanakiwe yena. uNtungelihle akwazi ukuyinaka ibhizinisi namawele, hayi yena. So yena nje akamyeke enze noma yini la afuna ukuyenza. Aqala uNtungelihle athi uMagwaza phela uAyanda, akusho ukuthi yena ngoba ngamnaki mhlawumbe amkhulisa kahle ahamba lolanda nabafana, hayi wasekuqala uqhuma impama laphana. Ubaneleke bafethu useze wazotha kuZama, emtshela ukuthi uzosidansela isiginci sakhe, kodwa ke akadanseli yena, uzodansela uJuna lo ngakazalwa, lengane yabo nje ngakazalwa, uzodansela isiginci sikaZama ngoba ufuna uzobenzela umndeni kaMagwaza, abangani bakhe nabantu abasongela uZama, uyabo. uZama uthi nje yena cha akayiboni yonke lento leyo ngoba phela kuyefana. Ubanela kayindawo kusamele amshade, uyasho uZama ukuthi cha phela kumele kuphume amalobolo. Ubanele kumele ahambe ukukhuluma nomndeni wakhe ukuze kwenzeke umcimbi ukuthi bamamukele lapha uZama kaMagwaza, ageze ngenyongo, abe umuntu kaMagwaza official. Nomshado-ke lo mkhulu kumele wenzeke, white wedding, ukuze batshengise wonke umphakathi ukuthi laba bantu laba bayathandana, bazoba nengane futhi ndawonye. Bambambe ngesinye isandla nkosami uBanele akasakwazi nokuphunyuka lapha, ngize ngimzwele nami nkosami umfoka kaMagwaza laphana. Sungangitshela-ke mbukeli ukuthi ucabanga ukuthi kuzowenzakalani episode elandelayo. Ungakhohlwa ukulike, ukushare, comment no subscribe. iReal Culture iyanithanda bafethu kakhulu.